Sanibonani guys, igama ngiNqobeleni Mpethana Mazibila. I-homecoming ngomhla ka-6 April. UShwabi-ke ugcine echele umuzi wonke waKohlongwana ngo-petrol phela efuna ukushisa umnqonqisi ngokuba phela-ke bagcine umkakhe uMaNgcobo ngaphakathi egcine ubani uNgaraje. Umndeni wonke waKohlongwane bekade ungaphandle yokuhayiza ukhala isimayemaye. Ubona kahle ukuthi-ke uShwabi uthi uthele uganwe nabo ufuna nje ukungqongqisa ngomlilo. uMaNgcobo-ke umane washo ukuthi kulungile, thatha mina, ngithathe kulungile ngizohamba nawe. Wathi uNgaraje, never, ngeke uze ngithathe mina kunikeze kulesa silwane siyokubulala, awuyindawo maNgcobo. Wathi ngithi hey, yabona lo mndeni lo ngizongqongqeza ngomlilo ngokuthi ningiphoce umndeni wami nami, umfazi wami uMaNgcobo. Mekuthi nizomgcina le khaya kulungile nizosha. Hey guys, ngasakhali kanje uma kaNgaraje. Lapho uMaNgcobo uyazama ukuthi aye kuyena uShwabi, kodwa uthi nje uNgaraje awuyi lapho. Guys, umane nje udadewabo wathatha ividiyo emane yayitrenda same time, namaphoyisa abona ukuthi cha, impela usengathi-ke useyaphuma esandleni uShwabi ngokuthi abe umhlukumezi wankosikazi wakhe. Usezimpela eseba yingozi ngisho emphakathini ngoba nakho phela usefuna ukushisa ngisho umndeni waKohlongwane. Kunaleli phoyisa lokapteni-ke guys, ngathi bayazwana naye benoShwabi. Umane nje wathi okay, asambeni siyobheka ukuthi isimo saKohlongwane sinjani, kodwa kubonakala nje ukuthi cha, akafuni ukuthi uShwabi aboshwe, kodwa-ke useyenza ngoba phela uma engayi khona ukuyobhekana nalesi simo kuzobe sekuyabonakala ukuthi ngathi kukhona okushaya amanzi phakathi kwakhe lo kapteni kanye naye uShwabi. Guys, bathi befika nje khona bafika sekulithi ngoba-ke uNgaraje umane wambamba izandla wamcindezela phansi on the floor. Guys, uShwabi enza isiqiniseko sokuthi phela akawuqhizi umentshisi ngoba besesesho ukuthi uncamela ukusha kanye nabo, naye uncamela ukuyibulala nawo wonke umndeni waKohlongwane nokuthi uMaNgcobo angabuyeli ekhaya. Guys, bamthathile-ke uShwabi bamisa le esiteshini samaphoyisa. uMaNgcobo wahayiza kwangathi khona umuntu oshonile. Bamduduza-ke wagcine-ke esehlisile umoya. uZethu ushilo ukuthi uma waphinda walibhada nje lapho uShwabi emzini wakubo, hhayi impela kushukusha ufudu. Hhayi kodwa-ke uMaNgcobo uthe mefika nje ekuseni ezoxolisa ngalento eyenzakala emndenini waKohlongwane, wathi uma wakhona, khululeka mntanami, hlala nje lekhaya isikhathi sanele. Wathi ma ngcono ngihambe ngiyobheka enye indlu ngiyohlala kuyona. Wathi mntanami, hlala lekhaya uzohambe usupholile. Wajabula uNgaraje emezwa lawo mazwi. Wathi kodwa ukhumbule ukuthi wena unkosikazi womuntu, uma uzohlala lekhaya kuzomele uyiphathe kahle. Ngaraje, ungasondeli kumfazi womuntu. Uqede wathi uma uqeda lowo mdoko mntanami ukudla, uhambe lapha esitubhini uyofrefa, ushiye isibenyezela. Wathi ya, awuzohlala lekhaya mahhala ulokhu uyipenda iy'nzipho kuyasetshenzwa lekhaya. Hhayi, wavuma-ke guys uMaNgcobo. Ake akupheli-ke lapho. Shuthi-ke uSifiso njengoba nje seyitholile iy'busiso kumaNkwanyana zokuthi-ke angamshada uZethu, ubhuti usezama ukuyicubela amagabade kuyena umaNkwanyana. Uvuke ekuseni wamnikeza i-breakfast in bed. Guys, breakfast in bed yamagwinya netiye. Usho kahle ukuthi hhayi sengile laphaya akumama Khumalo ngathola nanka amagwinya ashisayo, ngibe unumber 1 kulayini, ngiyazi uyawathanda. Wahleka umaNkwanyana wathi impela kunjalo. Uthi yabona uma uqeda ukudla lamagwinya ngizokuthatha ngikukhiphe. Ngangikuthembisa ukuthi ngizokukhipha phela, kwase kwagula impendulo, so isithembiso sami ngisazosigcina. Wathi hayibo maye, khambela. Wathi kunjalo. Nangampela-ke guys, wahamba waya naye le entabeni. Ubungazuza uthemba ukuthi-ke umyise kwi-picnic yomhlaba, kanti hhayi cha, baya emagqumeni nje. Uthe eselapha egqumeni bandla umaNkwanyana esazizwa especial, kwafona uZethu. Eyi, kwamuncu same time. Kodwa-ke wazama ukuyibamba uSifiso wangalo, ansi ucingo laZethu, waqhubeka nokuhlala nomaNkwanyana. Wamncoma-ke wathi nkosikazi wami, ngithi angize la ngizokuthembisa ukuthi kunoma yini esiyenzakalile, ngicela bandla ukuthi ungalingabazi uthando enginalo ngalo. Phela wena uwena ongenza indoda, ngabe ngiyiphara ukuba ufika ngempilweni yami. Ubona nje ungenze ngaba ubaba maduzane nje kunomuntu ozothi baba la kumina. Uphinde futhi-ke wanakekela udadewethu nomfowethu, abakaze besiswele isandla sikamama kulokhu abakhona lekhaya. Ngakho-ke ngifuna wazi ukuthi wehlezi uNdlunkulu, akekho futhi umuntu ozothatha indawo yakho. Wathi hawu ngiyabonga. Wathi kanti khona futhi-ke
nenye i-gift engikuphathele yona. Wakhipha ibhokisana elincane, bengithi iringi yesibili kodwa cha, bekwamacici. Wajabula umankonyane, wathi ngiyigqokise phela. Kubonakala nje guys ukuthi nalama-gift amnikeza wona akusiwona ama-gift uZethu abengawajabulela, kodwa-ke ngoba umankonyana usisi nje ongayithandi izinto, ukwamukele ngenhliziyo emhlophe with a smile on her face. Akupheli-ke lapho. UNomalanga-ke naye u-under pressure njengoba nje sekubuya ama-result, kanti-ke akenzanga kahle esikoleni kulokhu bebhizi ehla enyuka nabafana. Hhayi-ke uthole o-73 ugirl o-78, ungaze uphike ukuthi hayi cha, ama-marks a-right wona mawuthatha ukubheka lawa, o-B nje ayibo ama-marks a-right lawa. Kodwa ubebhizi-ke ethatha i-T-Pex ezama ukucima, eshintsha u-73 emenza u-78. Kubonakala nje ukuthi uphethe i-stress esidumisa ikhanda. Ufikile kuSiphamandla ezombuza ukuthi mama kungani lokhu ushintsha ama-marks lana, ngoba ngithi uphase kahle mina angikaze ngithole ngisho u-70 empilweni yami. Wathi wena phela mina kumele ngithole ibhasari ngoba ubhuti Sifiso akanayo imali yokungiyisa e-university, kanti ngiyadinga ukuthi ngiphase kahle ukuze ngiye e-university. Hhayi-ke ufikile neripoti-ke, uVusi lokhu ethi veza iripoti uyanqaba uNomalanga, vezela umndeni iripoti uyanqaba uNomalanga. Kwaze kwafika-ke uMankonyana wabuza ukuthi kanti wena wenze njani esikoleni, uthi ngibo. Methi uyabheka o-70 ba, o-70 ba, o-70 ba, wathi ha, usuke kanjani wena ukuba u-position 1 waya ku-position 3? Wathi ngizozama ukuthi ngenze kangcono ma. Wathi kuyokusiza ntokazi ukuthi wenze kangcono ngoba le ayinambitheki kahle. Ushilo kuNomalanga ukuthi uyafisa naye ukufana njengabanye abantwana, enze amaphutha njengabanye abantwana, kungabe sekuphoqeleka ukuthi-ke aphase kangcono, ebe u-good girl, yonke into ihambe kahle ukuze phela athole lo mfundazwe. Impela-ke komsiza ngampela ngoba ubhuti Sifiso ngampela hhayi akadlali ney'ngane. Uma ethe imali akanayo futhi njengoba nje sizoshada uZethu amenze unkosikazi wesibili, imali vele ngeke abe nayo ngoba uZethu akafani nomankonyane. Yonke into ayifunayo kumele ibe isezingeni eliphezulu ngoba udokotela. Guys, akupheli-ke lapho. Le station samaphoyisa nangoku uShwabi uthi ukuthela ugano nabo njengoba phela eboshiwe, akakaze yena ayitshele ukuthi angasalale endlini ebanda kangaka, ebe enomuzi wakhe onombhede ofudumele. Uzamile-ke ukapteni ukumnikeza ukudla okuthe kuba ngcono kunokudla okudliwa abanye abayiboshwa khona, kodwa still akavaze abe satisfied ubhuti. Ukuthathile lokho kudla wakunuka, waqeda wakunikeza ezinye iy'boshwa, zajabula kwangathi zithole ikhekhe le-birthday ngoba phela zona ayikaze zithole ukudla okunokhari onenyama okumnandi kangaka ey'mpilweni yazo, sileke zafika lapha ejele. Umanenje washo kahle ukuthi yabona wena kapteni, ucabanga ukuthi le ndawo ifanele mina wena? Uma ucabanga indoda efana nawe icabanga ukuthi indoda efana nami ingahlala la. Wathi ugade phela mina nawe siyafana. Lapho-ke bengathi bemsongela ukuthi wena uyiphoyisa mbumbulu nawe, kunezinto engizaziyo ezamanyundululu engizaziyo ngawe. So uma ukuthi uyangigcina la, ngizozikhipha lezo y'ndaba ebese sigcina sibosha sobabili. Yabona nje indlela bekhuluma ngayo ngathi usho njalo, but-ke ukapteni umane waminca, kodwa-ke kwakhombisa khona ukuthi phela izandla zakhe naye y'boshiwe, angeke amane amdedele uShwabi ebese ayingozi emphakathini ngoba nakhu esaba ukuthi iy'mfihlo zakhe naye zizodalulwa. Guys, afela lapho ngamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe ne-like ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Mpethana Mazwibela, i-homecoming ngomhla ka-6 April. uShwabi-ke ugcine echele umuzi wonke wakoHlungwana ngopetrol phela efuna ukushisa umnqonqise ngokuba phela-ke bagcine umkakhe uMaNgcobo ngaphakathi, egcine ubani uNgaraje. Umndeni wonke wakoHlungwane bekade ungaphandle uhayiza ukhala isimayemaye. Ubona kahle ukuthi-ke uShwabi uthi uthele ugano